Sengiphinde ngabuya babhemu. Sanibona. Sengiphinde ngabuya. Hey Mbali KG, how are you? Asilinda abanye, khona indaba engiza nazo la. Khona indaba engiza nazo la ngithunini. So ngilinda abantu bethu ungena then bese ngithola lezi ndaba lezi ngithunyini. Ngithi nabanye bengasabi. Speak up and sonke bafethu. Silinda abanye bafethu. Khona indaba engiza nazo. Mabathi 150. Okay. Khona indaba engiza nazo 150. 150 nje ngiza nezindaba. Thunyiwe la khona indaba engiyithunyiwe. But azikho ke mnandi ke ziset. Ya azikho mnandi. Ay. Nanga ngibuza ukuthi yithini indaba. Ngiza nazo thukulalele ngenzela ukuthi abanye bengasabi. Bethu ungena bebebaningi yabo. Ngalo ngiphinde into eyodwa sengene nabanye. Masathi 150 nje then ngiyayithola indaba. Ngiza nazo lezi ndaba. But ngiyazi abanye bebe happy lezi ndaba lezi bazobuhlungu. Uzothi imali ishoda wayo. Ngiza nawo umgosi we-ona. Umgosi engiza nawo we-ona. Angikhalela lo mgosi. Simlalele baba. Second ngabuya manje. Bafethu zitsinda ba. Ngudana. Wahambile namhlanje. Khona ividiyo ayikhiphile namhlanje. Ungahamba uyobheka lapha ku-profile. Khona ividiyo ayikhiphile. Wathi uyawuyeka umaskandi. So lo video le isuse inkulumo. Uzokwafika umcineka la ekhaya. Hamba nabanye abantu abaningi bezomncedisa akabuyele umaskandi. So bazongitholela istudio ehamba uculo. So kunevidiyo engiyishuthile nje posta kusasa Facebook. Nge-account yakhe but kunevidiyo engiyishuthile nje encane la bekwenzeka khona kukhona abantu ke bezomthatha wayishiya ifoni. So wasekuthiwa mina ngidlulisa umyalezo ke la ngitshela abantu ukuthi kwenzekani. So ngicabanga ukuthi useGoli but bebengasifoneli besitshela ukuthi izinto zihamba kanjani. Because bathe bazomtholela istudio indawo yokuhlala. Angazi uzobuya nini futhi bengakatshela. Ngisazozama ukuthi ngithole inamba yamcineka ngizama ukubafonela ngizwe ukuthi ithini into. But nje okwamanje kusazoba khona mina la. Ngizolo ngini-update ukuthi into ihamba kanjani. Nangomunye ngibuza. Ndodana nje bade ngichaza nje ukuthi uthathe umcineka bamyisa estudio because ndodana bethu uyawuyeka umculo. So usefuna ukuthi bafuna ukuthi umcineka abuyele emculweni. Angiyena ndodana mafethu. Ndodana wahambile estudio serious. So
so bafethu mhlawumbe ofisa ukungena la ku-live awunankinga nga-request uzomfaka mhlawumbe uma ukuthi ufisa ukuba nemibuzo ethile noma khona into afisa ukuyisho awunankinga mina ngizomfaka la ku-live then sikhulume noma uba umtshita ayitheni awunankinga uzo-accepta noma ukhuluma ngemuva akho muntu lana khona ukuthi ukhuluma ngemuva uzoveza-ke la akho muntu hamba kanjani Khona boys. Nakhona boys. sure So uyihlobo nendodana. eish singamawele Oh. Ngibona niyafana. so ngisabambele yena la ngibambele iy'ntambo because kunenkinga sakho Okay bafana. Okay ngingankinga ba. naso Ngicela ungikhipha. akuhluphi Yazi la ngiye ngibona indodana la efolweni zini ihlala khona noma kuphi efolweni. efolweni bafo mhlawumbe uma uthi ukumbona nami ukungibona efolweni Wena uhlala khona efolweni noma uyavakasha nawe njengani? Uhlala khona? besivakashile efolweni Kushuthi wena ngoba ngijwayele ukuhamba nobabili angazi noma usahamba wena yini lo munye usahamba naye noma omunye. hayi mina qhamu Alright. Kuyimanje usefolweni? hayi se-morning side la Alright bafo, right. Usazise bafo mesibuyile razi. eish ukuthi angazi kwamanje uzobuya nini ngoba ngeke ngachaza ukuthi fika abantu labazomthatha e-studio but if esebuyile ngizokwenza njalo qhamu nankinga Alright bafo, siyabonga mfethu. qhamu Aninjani? yebo butata Ngikhamba kahle. hayi hamba kahle baba Ukhuluma nobhuti uthinayo mfowethu. hayi ngiyabona butata Phela ngiyacela ukuthi madoda ningixhase madoda nethalente lami ngapha ley'lwane ngicela lingixhasa lapho noNuku. ithalente likanjani baba Ngilingisele iy'lwane mfowethu imisindo nje. mhlawumbe uma ungazama baba ukuthi uliveze lelo thalente lakho selilalele mhlawumbe singakuxhasa Ngizwe ngawo ukuthi isiphi isilwane othanda ukusizwa kwamanje ngikushayele sona. ngicabanga ukuthi singezwa la kubalaleli ukuthi bona bathanda ukuzwa siphi isilwane Bengakhomenta-ke la ngezansi. hayi baba akuhluphi ikhomenti ezoqhamuka kuqala nje ugcine yahlala la ngithi ibhubesi Bayi. Hayi libamba-ke nali. Uthini omunye? la ngomunye ethi imvubu cha awuphindi ngomunye cha Iphinde ibhubesi. uthi ucela ukhaliso kwemvubu Baba. la ngithi awukhaliso wenkawu kuna abantu abakhaliso wenkawu lalela Hayi imvubu ayikhali imvubu ndoda ecabanga. hayi cha ngoba khona ocela ukuthi ukhaliso wenkawu cha mhlawumbe usungamenzela Imvubu ayikhali baba.
Ngisengisho lenkawu. Owenkawu. Yona inkawu imfene le khalayo. Shothi ni imfene. Siyabonga nkawu. Manje Ngezwakala. singathina kanjani-ke thina kubi mhlawumbe ungafisa ukuthi sikuseke ngawo. Awu. Ngiyacela phela ukuthi bafethu ningimention emavidweni enenzayo yabo. Ningisupport nje ningipromote makumele ngikhokhe ngizokhokha bafethu. Hayi no bafa sekho isidingo sokukhokha baba. Mhlawumbe Ngiyacelela futhi ngiyabonga mfethu. hayi bafa ungangi-inboxa kule account le cause okwamanje samanje ngoba kodwa nengekho kwamanje. Yebo. Ungajabula kakhulu bafu ngokwenza njalo impela. Hayi anginankinga qhawe. Siyabonga nibe nobusuku obuhle mfethu. Thank you qhawe nangu njalo. Sure. Bafethu nani niwazile-ke angazi lama-talent lawa kanje ukuthi uNkulunkulu usuke esinikela ukuthi senzeni ngawo ukukhalisa okwey'lwane but I think nalo ithalente lakhanda bafethu. Mhlawumbe onayo indlela yokuthi amseke cause mina ngazi leli talente leli kanje ukuthi usebenzisa njengani. Mhlawumbe sengamuseka but njengoba eshilo ukuthi ufuna ukumenshini angizozama ukuthi ngimenshini ngaphosta i-account okwamanje isanomenjani. Danko. Mhlawumbe omunye mhlawumbe ofisa ukungena nga-requesta la ngizomfaka ubuze nomuphi umbuzo afisa ukuwubuza mina ngizomkhokela. Anyone bafethu ofisa ukungena mina nginankinga abuze umbuzo afisa ukuwubuza namhlanje khona afuna ukudlulisa like inkinga. Hayi no ayingihlambi ayihlabi nje. I think lo buza indodana ngicathi usandongena. Ngiye ngachaza kwabanye kube khona. Because abantu laba baphuma bangena but undodana uhambile e-studio uthathwe umcinelo because bethe uyawuyeka umculo so bamncenga ukuthi abuyele emculweni. Kunengoma nje azoyikhipha nokhuzani uzofaka ukhuzani nomthandeni kanje. Sofuna ukuthatha unyaka nje kulo nyaka. Danko. Before ngivala live bafethu anyone mhlawumbe ofisa ukungena kulo live lo wabuza umbuzo noma mhlawumbe khona afisa ukubuzwa nga-requesta ngizom-accepta abuza kubuza asho ukuhlolo. Hawu usamukela umfana omncane umfana omncane lo wasekhaya. Hayi-ke it's fine ngoba akekho ofisa ukungena. I think sengizowuvala live because cabanga ukuthi konke kucacile ngokudala so ngizowuvala live. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu uzwile engishiye. Danko. Bafungela morning side lapho ngasemabheki. Bafungela morning side mina. But indodana ngicabanga ukuthi useGoli bebengakafundi back futhi uhambe kanjani. But nje ubela morning side nayo isukele la.
Eva Smile. Eva Smile. Done. Hello. Hello? Kanjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila njani sisi wami? Ngiyaphila nami. Yazi kade ngiphatheka kabi undodana ethi ene uyawuyeka umculo. Hayi nathi siphatheke kabi impela sisi wami. Manje undodana hayi ngeke. Uthatha kanjani le decision thina sibalandeli bakhe? Eish, kube ney'nkinga ezibe khona ngenxa zama-payment kanjena no-producer esitudio sakhe. But-ke obhuti omdala omcineko bafikile la bazomncenga ukuthi abuyele emculweni, bamthathe bamba naye eGoli ukuthi eyokhipha ezinye iy'ngoma esitudio. So uzokhipha ingoma noKhuzani noMthandeni. Ngiyakuzwa. Awu yazi besaphatheke kabi-ke thina-ke. Ngoba ngigcine ngilalela ngoba ngigcine ngilalela ngale ngizongena ngala ku-live wakhe. Ayibo ndodana manje wenze njani ukuthi uthene ekade esho ngale ukuthi uyawuyeka umculo. Ngoba manje angazi ukuthi kwenzeka kanjani. Nondodana bakithi akangawuyeka umculo. Hawu eze wadaya ngisho ikhande laba hayibo laba gold. Uyabuya futhi manje ufuna ukushiya. Eish, ngiyamxolisela ngesikhathini. Kodwa ngicabanga ukuthi silungisekile njengamanje nobhuti abadala obhuti umcineko. Okay, ngeke singabonga amadoda angaphumi undodana. Hayi ngoba sekukhona obhuti abadala ngicathi kuzolungiseka. Yena bamlungisele umcineko abakithi alokhunja abuyele estudio enze lokhunjana ilento umsebenzi wakhe ngoba manje thina sibalandeli bakhe. Yabona manje kusho ukuthi kuchaza ukuthi usilahla ngalaphi manje sibalandeli thina. Hayi no ngiyambonga la sisomdala. Ngizozama ukuthi nami ngixhumane nabo ngizwe ukuthi into imi kanjani because bengabuyela kuthina. Okay bhuti wami ngiyabonga umoya wakho olokhunjile ophansi o-right ukuthi usiphendule sibe right kodwa nje undodana akabuyele. Hayi kubonga mina sisi wami. Okay siyabonga bhuti wami. So bafethu ayekho mhlawumbe ofisayo naye ukungena ngimuphi ithuba angene ku-live before ngiphuma. Ngiyathanda ukuthi ngiphe wonke umuntu ithuba. Because mhlawumbe kunabanye bebengalitholi ithuba kusakhona undodana. But mina njengamanje ngiyamnika leli thuba ofisayo noma umuphi. Nangu umfo wakhabazela umkhapha uyalenga. Thobisi. Kunjani mfethu? Kuhamba kanjani? Ukudlalani ngabantu? Ngani manje qhawe? Hayi bonaka kodwa abantu kanti uyokhuluma lapho ku-background. Background. Hayi abantu bala manje la e-morning side nabantu abaphuzayo cause i-weekend. Laba abasebenzayo during the week. Cha mina ngizwa ivoice yakhe hayi ukuthi ngizwa abantu abakhulumayo ngithi ivoice yakhe siyama ngoba siyamlandela ngiyayazi ivoice yakhe mina. Uyena ukhuluma nge-background uyayiculela futhi ngiyamuzwa nje. Eish, bayinkinga ilight izocisha bengingafisi ukuthi mhlambe ngiyoveza abantu abangaphandle. Kanti no live uzovaleka cause bayaphuza. Hayi kulungile mfowethu okuyilokho nje ukuthi ngisho ukuthi ngoba ngiyamlandela kakhulu mfowethu ngiyamuzwa mfowethu ekhuluma nge-background. Ngiyamazi kakhulu ngiyamlandela ngiyathandela yansizwa ngikhonze kakhulu. Kodwa usibonga kakhulu for ukuthi umlandele siyabonga. Mazolo. Thank you.
Bafethu akekho mhlampe konancinayo bese ngivala ngaye-ke mhlampe bese ngiyawuvala ulive. Bathi bayamuzwa. Ngicela uvele ngiyobaveza abantu abasenayo. Nawo ngelive. Awu Pastor Gumede qabe phakathi wayo khondlo sidla behlezi bathi indoda ayiqedwa. Phakathi wayo. Hamba kanjani? Khamba kahle mfundisi. Right. Hayi isazana. Nami sengifunga wena. Angisakwazi. Ngikhona qhawe lami. Cabanga. Ngithi yagcina namzukwana lapha eJozini. Yakhumbula kade. Ngiyakhumbula. Kade ngithi ngizokubona a few weeks ago kade ngilospikile la no Khabaja ngithi ngizokubona lutho. Bangishiya abafana abancane. Hayi ngiyakuzwa. Nina sendliwa yitheku manje ngisafuna ukuza. Sikhipha kakhulu la eThekwini kubi. Ondodana kade ngicabanga manje yabo simele ngithi tshwe ngivele ngishaya isikhiya ngize lapho ngizonicheck. Qhamuka mfundisi, qhamuka nomnini sobe sikulindile thina. Ngisho kanje. Sobe sikulindile thina. Hayi kulungile but December sobe sindawo. Sesozwa ngawo thina. Ya. Hayi nokulungile qhawe lami kuhle ke nibe right Stop danke mfundisi. Nice bro. Ngikho too much. Ngiyaba ngiyibhola nje la ngiyibhola ama move ama wrong turn. Hayi. Ngicabanga sokhuluma kusasa-ke bafethu. Ngin-update ukuthi izinto indaba yodaba. Khamba kanjani? Hello. Eshe kunjani mnumzane? Bengithi indodana kaNuba le. Nawu usuyindodana. Kwamanje ungasho ukuthi mina indodana. Angithi ngizobona indodana manje. Sengibona uqezunga nje lezizwe. Angizwanga bafo? Manje wendodana awugamile ngani wena? Igama lebuhlungu insizwa yakithi. Ngunda phela uphuca. Angizwanga Ushiza ibhodlela phana ugunde uphuce ikhanda leli. Manje umthetho awuvumi ngoba nakho ngenhlala isuthi phela. Ithi gunda phela uphihliza ibhodlela lapha uphuce. Ngenhlala isuthi. Ngenhlala isuthi mina. Manje yini lo hlala wehluthi? Ngihleli ngisuthi. Manje udlani uhlala usuthi nje wena? Yini le uhlala wehluthi? Nje ukuthi angidli ngihleli ngisuthi nje ngizohlelana ngihleli ngisuthi. Ngihlala isuthi mina. Yokuqina futhi ngoba ngifokazi ngivele ngithi Fanta. Ngithi Fanta. Kahle manje. Usho ukuthi uthulithi uqeda uwedwa wena. Angizwanga cha. Usho ukuthi uthulithi akaNeminayithi uqeda uwedwa. Hawu ubala lo.
ungayifaka nawe imali nguthenge lona emenathi lo ngikukhombisa ukuthi ngawuqeda ngingedwa. Awusele imininingwane ukupotshozela kancane. Sele imininingwane ngikupotshozela kancane. Bafethu ngibonga kakhulu. So ngizobuya kusasa sengim-update ngomunye ngizozama ukuthi ngifake namavidiyo just in case laba abangangenanga ku-live ukuze nabo bekwazi ukubona ukuthi nanga omunye ongenayo uthi ngimdedele. Amtanzi uyabaleka. Bafethu ngicela ukuthi-ke ngibuye kahle kusasa ngi-update. Okay, ngibonge kakhulu ngethuba bafethu.